Usend. Kodwa ngicabanga mina manje. Sucabangani ke manje? Ngicela le mali sihambe soyiphuza le mali le. Akwazi phela vele siphuze imali nje. Ona namhlanje kuphelile sithende ngeke. Komile mina sithende komile sizwana. Manje yodwa inkinga la. Khona isibhamu yabo? Asikeni lapha isibhamu. Ubani uzomphathisa isibhamu lesi? Ayivele usifihle. Sifihle kanjani? Kephi? Ayi. Inkinga ke phela le. Nangana sekhaya. Njani Njabulo mfethu? Njani? Ngiyaphila. Uzamuhle namhlanje. Ngiyabonga. Eh, indaba into usishintshile igcobane. Eyi lutho mfethu yazi ngiphuma endlini ngiphuthuma mfethu le nto leyo ufuna ungitshela yona athi yaphuthuma indaba. Ya mfethu, laba ngifuna mfethu i-relationship yethu sithi u-upgrade kancane yabo. Si-upgrade uchaza uthini usi-upgrade? I mean si yabo sijole ngamanye amagama. Jole mfethu yazi bengingacabangi mina kanjalo kodwa ngisacela ukuya endlini ngiyicabangisise kahle lento oyishoyo. Kulungile mfethu. Ngathi ngaba yinhle mfethu impendulo yakho masubuya. Okay. Ayikho inkinga ungahamba. Kancane. Niyaphi? Silule iy'nyawo. Niyaphi? Hawu silule iy'nyawo nje. Okay, lalela ke. Phethe isibhamu labo. Cela usithathe usibeke endlini lapha ekhaya. Awa. Endlini yami njalo. Ungalingi ukaye ngaso mi. Kube bengingaqhamukanga nje kuzokwenze njani? Bafuna ukushelwa futhi labo lokhu bentata nje la. Hayi, ngizokubona. Hambani. Sihambe sithende. Soyidakela. Eish, yabo mfethu indlela mfethu mhlawumbe ibhora ngayo ngifisa mfethu ngiyele emidwena mhlawumbe mhlawumbe nginethekeni imashe le nayo Lapha emidwena. ya mfethu ngibona yona la hawu ubanile usmall lapho Hmm? Kanti bavakashile indabuko hawu ma sazoba mnandi-ke la sho vele babuya Ey lapho umuntu athi uzothola ipani ngiyathithe. we hlezi cabanga into eyi-negative wena ngimthathe lo ingane yangizwe Eh, ngithatha ingane ngizwe mina. Ingane ngizwe ngiyithatha. Sinibona. Njani? Nami ngiyaphila. Eish, ncese ukuhlupha yazi. Eish, ngiyazi ngibuka ngimuntu Ngiyaphila. and wena ubuke kumuhle, yabo? So, ngicela ungiphe mhlawumbe isikhathi. Hawu noluthando. Sorry umisa bese njabulo. Manje ithini impendulo yakho mfethu? Eh, Mfethu hhayi mina bengicabanga ukuthi le nto yami nayo ngeke ize yenzeke ngoba mfethu besabangani. Manje uma usuyithathela kude ayi angiboni ukuthi izoyenzeka. Ngcono siqhubeke nje sibe abangani. Kulungile ayikho inkinga mfethu. Usale kahle. Ah, so noma noma ngahamba ayikho inkinga. Okay. Hayi, Isikhathi anginaso. hayi, ngiyazi ukuthi unaso isikhathi but inhliziyo yakho ngiyazi izingakwazi ukusenza isikhathi. Mina singakwazi ukusenza ngehle ngichaza isikhathi ukukhuluma nawe yabo. Khuluma ndoda ngisashisa nelanga ufuna ukukhuluma yini? Ngiya-understand-a lokho yabo nami ngokwami ngabe ngifisa ukuthi kubambele i-umbrella but uNkulunkulu usiyena usosithithela ilanga ngoba yabo ukuthi le couple izophumelela yabo. Kahle sesami anginawo amagama yazi kuthi nje mina mfethu inhliziyo yami ifisa nagxumela kweyakho inhliziyo yazi. Ufunani? Konje sisi wami kuthiwa uba igama lakho? Hayi igama lami ngithe ngu-Precious. Precious. Mm. Hmm. Igama lakho lazala lihle njengobuhle bakho yabo. Ngisacela sijole phela mina nawe. Ah, ngeke ngikwazi bhuti wami. Ngeke ukwazi ngobani? Eish, Angithandi. Uyazi mina intombazane afike ishaya ngempama uma ingiqopha. Hayi manje mina ngihlangana phi lapho bhuti wami? Uhlala naphi? Phela uzongitshela lawo masimba mina. Hawu ngiyakutshela. Sena umngane wakho mina. Ngiyakutshela. Ngingayisho lento ukuthi ipani nje ngiyadethetha. Yazini bhuti wami ngicela ukuhamba. Ukuhamba. Ha mfethu ngicela ukuhamba like serious ngifuna ukuhamba. Hayi okay mfethu, okay ngiyakuzwa. Ungahamba mfethu. Sure. Eish. And-ke njengamanje and isi-happy. Yazi sisi wami ukuthi ngiqale kanje le nto. Yazi isikhathi sobandlululo ngalahlelwa inhliziyo and uma ngihambe ngiye emakhosini manje ithi inhliziyo yami ikuwena. Kuyimanje ngiphila impilo ngenhliziyo yomgogodela. Yazi sengihambe ngahamba ngafika labo ungibona nje ngilapha ngilethe izinyawo zami ngenxa yokunembeza ngenhliziyo yakwazi uyikhulumela. Uwayekwazi uyikhulumela ukuze uqondisise kahle uphinde ukuzwisise kahle ukuthi ngabe ufuna uzothenga phakathi kwakhe inhliziyo. Ngizongihayela inkondlo kahle kahle. Angiyihayeli inhlodo kahle kahle ngizama ukutshela ukuthi ngiyakuthanda. Lolu thando engilushoyo ukuthi nje lolu thando engilushoyo lukabini liyazi khipha umuntu liyazi khipha umuntu emjolweni limfake emshadweni phinde likwazi ukukhipha emshadweni limfake emjolweni. So if uzongitshela ukuthi unawo umuntu yise kuchazeleni ngingakwazi ukukhipha kulo muntu loyo ufake kweyami inhliziyo. Uma ngithi angingikwazi. Hawu, yawazi sami yonke into eyilindele ukuthi ngozokwazi. Vele ngozokwazi ngoba phela ama-feelings wami awakabi nawo but besingazami ukuwa-create. Ngiyakubuka yabo uma ngikubuka ungazi ukuthi i-artist eli-create-ayo. Angazi. Awazi. Hhayi mase sami angijahile lutho yabo. Kuthi nje kukuwena ungakhuleka ukhululeke nje ukhulume noma yini odinga ukuyikhuluma. Isikhathi uma siyabheka sisekhona. Angeke bajwayela laba bajwayela ngeke. Wathi mina ngimncane. Kodwa vele mqondo uphuza ubungekho right. Ubungekho right. Ningamele siyiphuze le mali. Kumele wenze njani ke bhuti? Phela bekumele mhlawumbe abo uthenge udrosa okuyiplastic anyana nje ufike ulengisile kini. Hayi, qinisileke. Kodwa phela shiya noma imali encane phela. Ngisho kuba Kumina. ishe kwena. Hayi, phela imali oyisebenzanga wedwa. Ah, ngiyakuzwa. Azi ngikhululeka zokunikeza ukhathi mfana. Nini? Zokunikeza ukhathi khululeka wena. Hawu, siqhubeke sihambe. Uzothola ukhathi wakho ngendlela wena. Mangikhululekisi ukhathi wami ngawutholi. Yazini bhuti wami ade kulalela lokhu ngihayela inkondlo la ngicoswe endleleni yami. Ngisuke endleleni bukhayela inkondlo kanjani ngikutshela mfethu ngiyakuthanda. Suka la. Eh phela sisi wami uthi phela mfethu ingane angizwa. So ngitshela ukuthi manje ingane angizwa. Bhuti wami sisuka la. Suka, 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 suka. Wawuhlukanile. Wena ubhebupha zishaba. Avete ngicasule lengane nami ngathi inswazi. Ngathi ithwasa. Iphuzo tefa kutshela yes. Ngazi qonyiwe yena qonyiwe. Yeah, qonyiwe. Yokuphapha baba. Uzokhala, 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 uzokhala. Oh, yo. Usekho mhlawumbe. Efusekwe nanje. Usho kubathi ufusekho wena. Usho kubathi ufusekho. Ngisho kuwena. Tabula ngenye wena tshela baba. Yena-ke lo makhosi. Dumela makhosi. Sawubona makhosi. Ya bafana nganisiza. Hayi hayi besikajabule kakhulu usizo lakho makhosi. La makhosi oh ngihamba nomngane wami lo Masiphera. Sinenkinga enkulu embi kahle kahle. Pho kwanuka ukushima ukushima nje la kunini. Hayi. Mhlambe kunuka kuwena. Listen. Akushiwo ukuthi makhosi ushimile. Mina ngijola nedlozi lami. Li-bisexual. Hey, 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 Okay makhosi, Hey. axolise. hey. Makhosi nje besatsho la makhosi. Sifuna usizo la makhosi. Sidinga umuso yintombi makhosi. Ya shima impela. So la zobungana besinephupho yabo. Into besiyiphuphe manje siphuphe into efana ukuthi sithina siphuphe sihamba nentombi zethu siye emall siyikhiphe ema-restaurant abisayo. So manje sesinazo iy'ntombi. So besenza si wena sinike umuthi nje ozosinika fast iy'ntombi. Yeah. Kodwa ngathi nikhuluma amanga nje. No makhosi, leni vari and le vari sicela ibe secret. Iphele la kuthina. Ngoba sifuna ukuba abantu abanganasithunzi abacela imithi abashela ngemithi. Alright, ngiyanizwa. Imithi ngiyiphethe la. Kodwa uma uthi niyayidinga, kuyofanele nize lapha esigodlweni. Sesigodlweni makhosi. Ya. Siwenza manje esigodlweni makhosi. Mhlawumbe fake amakhosi ufuna usirape. Eh, mina ngeke ngasho ukuthi idlozi ukungena idlozi ebasexual. Yabo wena. Sufike ekugcineni. Okay. Makhosi. Makhosi, makhosi, makhosi. Okay, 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 makhosi. Okay, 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 sixolise makhosi. Uxole myekele phela. Hey. Okay makhosi, alikho bisexual idlozi lakho ke. Li ukuthi li Hayi wena mshelani makhosi ahlanyeni wena. Makhosi No, no makhosi, listening, listening makhosi. Ngeke ukuthi uvi la. Makhosi, makhosi, makhosi. Ona staka ya wena. Ushela manje makhosi. Ngiphishelani manje pho? Ushela makhosi wena. Ngiphishelani pho? Usonke umuthi wesenzana wena. Eh? Ahlanye wena mfana. Khathele wena. Uhlala ungishaya wena mfana every day. Mnandi. Usuyazi ufuna ukulwa. Usuyindoda ethi nasifela. Yasuyindoda nasifela nithi. Ngeke phela awukho mdala kunami ukuthi wazongishaya. Okay. Yabona. Uwazi indoda. Ngiyakwazi. Ukwazi. Wazi ngomunye. Usukudala usukudala. Wazi ngomunye. Xolisa. Thatha kuzo kudala. Ngisho. Shona. Ngixolisa kuwena. Okay. Shona, shona. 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 Okay, okay. Shona. Ngiyaxolisa. Thatha kuzo Ngiyaxolisa. Braspito. Braspito. Shona Braspito yaxolisa kakhulu. Ngiyaxolisa Braspito Inyo. nokho wedwa. Okay. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa, okay, okay. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa, shesha. Thatha ngiyinyoni mina ngiyinyoni. Ngiyinyoni mina ngiyinyoni. Ngiyinyoni mina ngiyinyoni. Ngiyinyoni mina ngiyinyoni. Shona shona kuthala ngiyinyoni mina ngiyinyoni. Ngiyinyoni mina ngiyinyoni. Ya mina ngidla amasimba mina ngidla amasimba. Ayi phela. Shona. Ah, Shona. ngidla amasimba mina. Shona. Ngidla amasimba mina. Mina kumasipela ngidla lapha samasimba. Mina kumasipere ngidla amasimba. Uspeech ipapa lamasimba mina ngulokhu hamba ngaphakathi. Usipithu ihlama. Ah. Shona, shona, shona. Okay, ngiyaxolisa. Uspeech ipapa lamasimba mina ngulokhu hamba ngaphakathi. Eh, angiyazi. Woza. Angiyazi. Uspeech uyipapa lamasimba. Mina Usipithu ipapa lamasimba. ipapa lamasimba. Uyipayipi lamasimba. Mina ngilokhu hamba phakathi. Mina ngilokhu kuhamba phakathi. Sho, yini wena? Wamasimba yazi. Ngamasimba. Wamasimba. Ngamasimba, okay. Wamasimba. Ngamasimba. Wamasimba. Ngamasimba. Yini Ah, mfana ah, Ujwayele wena. Into ngakho mina. Wena, wena.